kwase kuphele konke ukuhlakanipha kodokotela abafundile kakhulu ayikho uhlobo le-specialist singafikanga kulo mntwana lo. Bonke bathi hayi tshelani laba ukuthi abalungiselele ukufihla umntwana. Into abangayenza yileyo. Even before babethe kwasiso lesa sikhishwe. Ukube sasilalele odokotela sangalalela uShembe. Sangalalela inkosi yasePhakameni ngaba akekho umntwana namhlanje. Manje asazi ukuthi uNkulunkulu njengoba ibithi inkosi esibonakalisweni lo mntwana uyoba impande yomsebenzi kaShembe. Siubonile lo msebenzi lowo. Asazi uhamba ugcinephi kodwa siubonile. Siubona ngamehlo ethu. Uma nganivezela isithombe sesimo sakho umntwana uthi wayinjani ngeke uzukholwa. Mhlawumbe ungafisa ukubaleka futhi ukufihla amehlo ngoba isimo lesi esasilahlisa ithemba. Nami bengicela nje nami ukuthi ngiqale ngibingelela kimina abaphethe lolu hlelo nawo wonke umuntu othamele leli khasi leli elithiwa uhambo lwethu. Igama mina ngibuzwile wakaqinga isibongo ngikhonza ePhakameni ngaphansi kwenkosi enkulu uNgcwengcwe. Uma umuntu ekhuluma ngoShembe, uShembe uyindaba ebanzi kakhulu. Kuye kube nzima ukuthi uma ungathi kuthiwa uqala ukukhuluma kaNkulunkulu wasePhakameni ungaqala ngaphi ngoba ngisho ukuzalwa kwami kuwumlando wakhona. Kwakuzwile nje kwakuthiwa uNkulunkulu uzwile. Kuwumlando nyawo omude nakhona. Kodwa udaba mhlambe okuyilona mhlambe ngibona ukuthi yilona olukhulu ebengifisa ukuthi ngilishare nani kuleli khasi leni ukuthi ngisanda ukuthola umntwana mina umntwana ngithole inyanga eziwu-9 njengoba sikhuluma nje namhlanje. Ya uzohlala inyanga eziwu-9 kuzoba umhla ka-25 nje kuFebruary uzobe ethi 9 months. Kodwa uhambo lwethu udaba lalomntwana lona lube intshumayelo enkulu ngokuthi uNkulunkulu uba njani uma ehamba nomuntu ey'ndaweni ezinzima. Ngonyaka odlule ngalowa nyaka 2024 umngami uke waba nesiwombe ngeside lapho ubengayikhona ey'nsukwini zakhe from uJanuwari kuze kwawu-September engayinsukwini zakhe. Kusaqala ngangithi mhlawumbe hayi ngenze mhlawumbe uyithwele noma yini kodwa besithi masiya kodokotela futhi ukuthi hayi bathi hayi ababoni lutho. Yaqhubeka nje January, February, March yaqhubeka nje isikhathi. Kuze kwakhona into eshoyo ukuthi hayi ngeke lento lena khona lapho khona into ongahambi kahle manje silokho siyizima sithi hayi uzolunga mhlawumbe ngagcina konakala kakhulu kunakuqala. Ngase ngiyacela ukuthi kwase kuSeptember isizovala nje inhlangano kaSeptember. Ngase ngiyacela ukuthi ngicela ukuthi umakoti acele kuma wakhe sicela ukuthi sihambe siye kubaba wasePhakameni inkosi yasePhakameni uNgcwengcwe ukuthi silibele lo daba ukuthi unenkinga kanje. Ngempela ke baye enkosini noma ngeke ngikubalule kakhulu eyakusho inkosi kodwa yakhanyisa ukuthi into ebangayo lokhu ukuthi nokuthi manje mhlawumbe nihave nilungiselana la mhlawumbe ngangcono. Kodwa ke yayisithi hayi uzophila umntwana ngeke abe nalutho. Kwakuyisonto ngoSeptember isonto lokugcina ngoSeptember Sunday. Kwathi ngoLwesibili kwanqamuka ukugula kube kumphethe. Kwadlula insuku ezimbili wasenqamuka emva kokuthi kade sekuphele inyanga eziwu-9 lento imphethe.
kwadlula isikhashana-ke ngeze sengibikela ukuthi awuseyithwele. Sajabula-ke phela ngoba isibusiso lesi. Indaba-ke iqala uma sesiya kodokotela laba besifazane kuthiwa ama-gynecologist. Uqala udokotela uthi hhayi kunento engiyisolayo la engingayiboni kahle, kodwa angisiyo uchwepheshe kulezi zinto lezi. Khona udokotela engizomthumela kuyena okuyena ozokwazi ukusho ukuthi ikhona noma ayikho yini ngempela. Bese ecelayo ukuthi hhayi ucela ukukhuluma nami ngedwa eceleni. Wayesechaza ukuthi hhayi isimo engisibonayo kumntwana kungenzeka ungazi une-Down syndrome, and futhi indlela eyiyona it's severe. Mina njengudokotela bengingarecommenda ukuthi sithi akube i-termination, yabo, asikhishwe isisu ngoba umntwana lo uzoba inkinga nje. Ngangayithanda-ke vele mina leyo nto leyo, ngagcizelela ngathi hhayi ngeke, ngicela ukuthi ngempela siqhubeke siye kuyena lo dokotela lo. Wasirifera-ke kulo dokotela lo. Ngempela lo dokotela wathi hhayi le nto ebibonwa udokotela lo, i-gynecologist, nawe uyayibona. Kodwa-ke uma ukuthi siyathanda mhlambe asibakholwa kahle, ikhona enye i-test abangayenza. Ngase ngiyagcizelela ukuthi hhayi ngeke, ngicela ukuthi okungcono ngizokhipha ephaketheni lami ngoba ngathi ne-medical aid ngeke iziyikhave le test. Ngathi akulungile ngizokhipha ephaketheni lami, kodwa ngicela nenze leyo test leyo, yabo, kunokuthi kuthiwe ngifuna ukuthi hhayi akukhishwe isisu. Ngaleso sikhathi inkosi yayisebheki Mesiya. Kwakuyisikhathi somhlangano lo ka-March. Ngacela ukuthi kwababeseduze babekwazi basikhulekele enkosini ukuthi basibike ukuthi hhayi sinenkinga ekanje kanje nakanje nakanje, kuthiwa kanje kanje nengane. Impendulo eyabuya yathi inkosi awukho umthetho okhona la kuPhakameni othi makubulawe umuntu. Awukho umthetho othi makubulawe umuntu okhona la kuPhakameni. Uma kukhona into abayibonayo udokotela abayeke kanjalo. uShembe uyena oyobona uShembe. Ngasala nalelo zwi-ke nami, sasala nalo lelo zwi lelo. Uma sibuyela kuyena udokotela, usethi hayi lokho esasikubona engathi umntwana lo une-Down syndrome, badonsa lokho okuthiwa i-amniotic fluid, bahamba bayokutesta. Uma bebuya bachaza ukuthi angazi ama-chromosome kanjani, abazo-life science bazokwazi bakuchazele kangcono. Le nto ababethi ayikho bafike bayifica, bathi shuthi hhayi usazodevelopha kahle umntwana. Kodwa inkinga-ke sesitholile ukuthi ngesikhathi isisu samntwana sihlangana, asihlangananga kahle kangoba kunembobo esalile. Leyo mbobo leyo ikhoza ukuthi enye ingxenye yamathumba akhe abe ngaphandle. Iyona-ke ezoba inkinga ezobanga ukuthi ngeke ezakwazi ukuthi abelethe umama wakhe ngendlela nje e-natural. Kuzomele ukuthi simhlinze ngoba uma ebeletha kanjalo mhlawumbe kungenzeka adonseke amathumba akhe, so kuzophoqa ukuthi simhlinze. Sasisemkelile-ke ukuthi hhayi futhi kuzoba kanjalo. Kodwa uvalo lolukhulu lokuthi kuthiwa ingane izoba ne-Down syndrome, kodwa-ke ngamandla kaNkulunkulu aseKuPhakameni wakuphebeza lokho. Kwaqhubeka-ke kuthe ngo-May wayesengibiza kudokotela wasibiza sesiye kwi-appointment le yama-check-up lawa ahlala enziwe. Wayesethi hhayi ukhathazekile ngoba umntwana kufuze ngabe manje useyaphenduka, ubheke ezansi ulindele ukuthi usezobeletha, kodwa sibona akakenzi kanjalo. Leyo nto leyo ingahle isibangele inkinga. Ngihambe-ke inkosi yayisemkhayideni ngaleso sikhathi. Ngihambe ngemkhayideni ngiyibikele inkosi, baba odokotela bathi. Isithi inkosi njengoba bethi kumele ngabe isiyaphenduka nje, bazi ngani ukuthi
kumele ngabe uyaphindwa ngoba uNkulunkulu owaziyo ukuthi umuntu uma emdala yena ufuna ukuthi kwenzekeni ngasiphi isikhathi. Ubatshele ukuthi abayeke kanjalo. uNkulunkulu uyena oyobona. Isithi ezinye izinto uma yishiwo udokotela mina ngeke ngayikholwa ngoba sekwenzeke kaningi ukuthi kufika umuntu la athi udokotela uthe, kodwa kuthi mayisiphethe indaba ingabi njengoba udokotela ubesho. Ngalokho ngiwumuntu oye athi ake sibone ukuthi uShembeni uzothini. Nawe-ke ngisho njalo ukuthi ake uyekele kuShembe, uShembe yena uyobona. Isingibuza-ke umbuzo ithi wena ucela ukuthi uNkulunkulu akwenzeleni. Ngaphendula ngathi baba ngicela ukuthi umntwana aphile, azalwe njengazo zonke iy'ngane, akhule nje kahle angabi nankinga. Yayithi inkosi hayi kulungile ngiyezwa. Kwadlula mhlawumbe isonto emveni kwalokho. Mhlawumbe isonto noma amasonto amabili angisakhumbuli kahle. Wayesesiko lokhunjani umama wakhe. Kwaphoqa ngase ngimphuthumise esibhedlela. Base beyambelethisa-ke. Ngizocela kodwa ukuthi ngithi kubuyele emuva kancane ngoba kunendaba engiyishiyayo. Ngazi ikhathi lezi udokotela esakhuluma indaba ukuthi umntwana kumele sikhishwe isisu. Umama wakhe waba nesibonakaliso, umama wakhe waba nesibonakaliso. Wabona inkosi ingazi ukuthi inkosi yasePamela incoyincoyi ngabe isentabeni enhlangakazi iyanikelisa. Ngaleso sikhathi-ke ngazi ukuthi uhleli usemva kwayo yena inkosi. Yayisiphenduka iphendukela ngakuyena. Isithi Mangcobo ningamlimazi umntwana. Lowo mntwana lowo uyawuba impande yomsebenzi kaNkulunkulu. Igama lakhe kuyothi uLuka. Wayesephaphama-ke, wayesengixoxela ukuthi hayi kube khona udaba olukanjena kanjena kanjena kanje. Abelethekwe umntwana kufumaniseka ukuthi vele vele sazi ukuthi amathumbu akhe azobe ngaphandle. Kwayisikhathi eside kodwa odokotela bebhizi naye. Futhi mina ngitsho ukuthi hayi njengoba bebhizi nje mhlawumbe uyahlizwa noma wenziwani. Bese kuqhamuka udokotela-ke wakhe lo obeyi-specialist lesi sesisu. Useyabuza ukuthi wena ulokhunjani ubaba kaLunga. Athi hey mina. Hayi umntwana wakho besithi sizomhlinza. Kodwa masimthinta sabona ngathi hayi ngathi khona indlela ukuthi le mbobo le khona ivaleke ngaphandle ukuthi sesimhlinza. Sithole indlela ukuthi wabuyisela ngaphakathi amathumbu akhe. Sasizivala ngenkaba yakhe. Izoyivalekela yona imbobo ngeke aze ahlinzwe, ngeke abe nalutho. Nalokho kwaba kukhulu ngoba nganginosizi nje ukuthi hawu umntwana nje zelwe ngakho lokho useyohlinzwa usezoba nomthumbu. Nganginosizi nje kakhulu kodwa-ke uNkulunkulu yena uyakwazi enza izinto ngendlela mhlawumbe thina esingazi ngayo. Ngaleso sikhathi-ke esahlele esibhedlela umntwana, umama wakhe ubebhala ama-exam. Isonto nje lokuqala. Shuthi kuphoqe ukuthi ngimthathe esibhedlela ahambe ayobhala. Kwakuyinsuku ey'mbili lokhunjani ebelethini. Wahamba ayobhala nawo umthungo ethungiwe. Wahamba ayobhala. Sesaphakathi ebhala kwase ngena ucingo qhamuka esibhedlela. Udokotela wakhe uthi ngicela ukuthi niphuthume esibhedlela. Umntwana akuhambi kahle. Empeleni ubesethule. Sichithe isikhathi esingangamahora amabili sizama ukuthi simkhushukise. Ngenhlanhla-ke wagcina ekhushukile. Kodwa sicela ukuthi niphuthume esibhedlela uyagula kakhulu. Usese-ICU. Hayi ngilinde-ke umama wakhe aqede ukubhala meqeda-ke ayisiphuthume-ke esibhedlela. Biza yini kwenze njani? Hayi umntwana ube nokudlikiza lokho kuthiwa ama-seizure. Ushawa ama-seizure wayeseya eba flat.
base besebenzisa lokho kuthiwa i-CPR ukuze bamkhushukise. Uthi udokotela wachitha 2 hours, amahora amabili elokhele kangangokuba wazi unanesibhazi la esifubeni. Udokotela wayelokhele empressa. Angazi nokuthi kwadalwa yini noma mhlambe yinto ejwayelekile, kodwa ukuthi umuntu athule for 2 hours kodwa ungaphelelwa amandla ukuthi hayi ngeke asavuka lo muntu, kodwa wayelokhele eqhubekile nje. Ngiyabona mhlambe noShembe waba nesandla nalapho, wagcina ekhushukile-ke. Base bemthatha-ke umntwana beyomenza i-scan ekhanda ukuthi befuna ukuthola ukuthi njengoba uweze aba nama-seizure nje kubangwa yini. Mayebuya-ke ama-results bathola ukuthi ube ne-brain damage, ulimala ingqondo ngendlela bathi it was severe brain damage. Ngalokho wasibizela ofisini lakho wathi hayi ukuze nginichazele kahle ngicela ukuthi sibuyele ofisini. Wachaza ukuthi hayi njengamanje into that's keeping alive umntwana imishini le, kodwa ngicela ukuthi ni-understand ukuthi lo mntwana usemncane kakhulu futhi useyinhlungwini, and njengoba isimo akusona asiboni ebangcono. So into esiyenzayo njengamanje ukuthi sandisa isikhathi eseyinhlungwini nokuba simsize. So sicela ukuthi mhlawumbe siyazi ukuthi kunzima kumina njengabazali, kodwa sicela ukuthi nicabange, kodwa nicabangele naye umntwana ukuthi nawe useyinhlungwini. Kodwa-ke isinqumo-ke sizosishiya kunini. Sicela ukuthi nihambe niye ekhaya nibabikele ekhaya ukuthi isimo sikanje, mhlawumbe makhona amalungiselelo kumele enziwe, nilungise lokho kumele nikulungise, bese niyabuya kuthina nisitshela ukuthi umi kanjani. Ngaya-ke ekhaya ngakubika lokho. Ekhaya-ke baba abantu abangiqinisa idolo ukuthi hayi komele ube indoda manje. Iy'nqumo lezi yizona y'nqumo uma usuyindoda kumele uyithathe, ukuthi khona iy'nqumo ezingekho lula kodwa kumele uyithathe. Siyazi ukuthi umntwana wakho wokuqala lo, kodwa uyabona nawe ukuthi isimo sinjani. Futhi uma ungaya enkosini yaseKuphameni ngeke vele inkosi ithi umntwana yacisha umshini, iyohlezi inkosi ayingacini. Isinqumo leso kumele usithathe wena. Angibasoli ngaleyo nkulumo ngoba omunye umuntu obebuka eseceleni vele ithemba laphana belingekho, yabo. Uma wambuka ukuthi wayenjani, ulalele nenkulumo yodokotela, ububone ukuthi hayi la uNkulunkulu uphile kodwa futhi ubuyathatha. Kwase kuyisimo esinjalo, kodwa kwakhona into kimi engavumi, yabo. Kwakhona into kimi engavumi ukuthi ngoba inkosi yayikhulumile nje uMakalunga isibonakalo seniyathi masingamlimazi lo mntwana uzoba umsebenzi kaNkulunkulu. Iwona yini ngempela umsebenzi kaNkulunkulu naba ebikusho inkosi? Ngaba nalowo mbuzo nje ukuthi iwona umsebenzi kaNkulunkulu inkosi ebikusho yini? Ngalo ukuthi akukwazi ukuthi ngabe ukuthi iwona ngempela. Ngathatha imoto, ngaboleka imoto kudadewethu ngoba nami ngase nginenkinga yemoto. Ngaboleka imoto kudadewethu, inkosi yayisenkandla. Ngihamba ngaye enkandla, mangifika enkosini, baba umntwana uyagula. Hawu yini na? Bathi unani? Ngichazeke ukuthi bathi uyagula kanje nakanje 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 nakanje. Udokotela ngambuza ngathi mina ngiwumuntu oyile esikoleni, so ngiye ngithanda ukuthi ma uthi lo mntwana ngeke aze aphile, uchaza ukuthi nje u100% amathuba ukuthi nje ngeke aze aphile, noma mhlambe likhona yini ithuba elikhona. Wayesethi udokotela mhlawumbe uma ngingahlawumbisa mangimbuka nama-case engeke ngahlangana nawa nje, umuntu uma ingqondo yakhe isilimele kanje mhlawumbe u10%. Wabuye wanika ikhona wathi cha, mhlawumbe u5% nakhona ukusinda kuphela ukuthi angahambi emhlabeni, kodwa ukuphila nesimo sempilo yakhe angeke sibuye silunge. Uyoba umuntu nje
uyehlezi edinga ukuthi alekelelwe kuyo yonke into ayenzayo. Yingakho sibona ukuthi kungcono ukuthi simkhulule ngoba asicabangeli nina kuphela kodwa sicabangela naye umntwana ukuthi impilo le azobe eyiphila